Mntakama, angazi ukuthi uzozizwa kanjani uma ngikutshela le nto le, kodwa kumele ukuthi ngikutshelile ne. Uyangizwa? Kanjani? Bengithi mina kunento engayenza ne. Njengoba sasihlezi sikhuluma about umuntu wakho ukuthi uyakuhlukumeza nayo yonke le nto leyo. So nga-end up ngiye enyangeni ngiyofuna isichitho ngenzela ukuthi yena uzokwazi nawe ukuthi akushaye kodwa futhi akuhlukumeze kodwa uzofika esikhathini sokuthi nawe uthi ukuthi no uyamshiya lo muntu lo. Kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi kuze kufike leso sikhathi kunalokho uyinto yenduku nje. So manje angisazi ukuthi njani bengicela bandla sithole indlela yokuthi usizakale. Wena mama uthini? Ngithi mina imina lo owakufakela isichitho. Nakhona Wenzeni? ngithi mina imina engafaka isichitho phakathi kwenu no2 ngoba ngangifuna ukuthi inihlukane. Sanibingelela bonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi ke nakunemfihlo afisa ukuyikhipha naye. Asimuze ukuthi thine yakhe. Sawona? Yebo sawona sesinjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya. Uzisho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibani babukela emakhaya ngokuhlala ngihlala eMlazi. Uhlala eMlazi? Yes. eNuz. Yes. iNuz ithini ke imfihlo bakithi iqalaphi before uyemfihlo nje iqalaphi indaba? Indaba yami no sisi wami ne. Usisi wami uthane nomunye umfana. I think kwakumnyaka ka 2007. 2007. Yes. Okay. So kwaqala ngathi yonke into i-right yabo ehlala ekhaya. Then wahlala ekhaya shuthi ubhuti lo wamcela sicela bazohlala boba-2. Okay. Ngimtshela mina ngithi mina ungayi kuyohlala khona cause lo umfana uma ungahlala yena uzokhatha njengomuntu o-cheap yabo. Like akakhokhi lutho. Akakhokhi lutho lokho ethi hayi ngizokhokha khulileka ngizobeka isenti phezu kwesenti. So shuthi usisi wami uwezwa nje elokhokha waqula imithwalo wahamba. Obukugela uthi angifuna ukusala. Yey. Wakhuza ugogo wathi hayi bo. Yaqhubeka intombi yathwala imithwalo yahamba. Okay. So kwabahlala lapho wayesebenza cabanga. Usisi wakho? Yes. So wahamba ubhuti yena ubesebenza. Okay. Yes, betrova ama-taxi. Oh, okay. So usisi wami ke yena wahamba wamyekisa ubhuti wamyekisa umsebenzi. Wathi makashiye umsebenzi phansi uzomenzela yonke into. Waqeda ngaphezulu wathi ucela nje babe nengane. Ima ushiyelana umsebenzi? Ushiyelana? Uthi uzom-afforda ngayo yonke indlela so akabuye uzohlala ekhaya enze yonke into yasekhaya. Ngoba manje akakamkhokheli umyekisa umsebenzi. Ngiyacabanga wavuma. Wavuma naye. Ngazama ukukhuluma naye ngamhlasa phansi ngambonisa njengosisi wakho omncane. Kodwa waqhubeka wavuma. Ngathi hayi ngiyayigezanda ngiyamyekela ahamba ngimkhulule ngoba phela angazi ukuthi umthanda ngana mhlawumbe wahlanyiswa uthando. Okay. Yes. So manje bayithola ingane? Ngagcine ngazi ukuthi ngathi wayithola impela. Kuphela ke lapho kwakusekunzima khona kwakunzima ngisho nokuyokha amanzi ngoba wenza sure ukuthi umvalela endlini angayindawo. Athi uncamela ukuthi amanzi ahamba yokhiyo yena walethe endlini kunokuthi yena ahamba yokha amanzi ukuze abafana bazobekhe bembuka la emgwaqeni. So angathi ngakuyisikhwela noma kuyini angazi. Emva kwamushaya keke wamushaya umuntu lapho mayifika ekhaya ngize ngimbuze ngithi uyazikhumbula ukuthi wawubani? Yimi lo ngimkhombisa isithombe sakhe sisayithina nje sisayintombi ehamba emiso. Ngithi uyazibona manje and siyambona ukuthi akasayinakanga shuthi useyinikele kulomfana lo. Manje lo bhuti lona azafika kule position ikhona mhlawumbe into akayenza usisi wakho mhlawumbe let's say wachitha like I'm trying to see ukuthi yini le izimdrive abe umuntu okanje. No usisi wami umuntu oyiphethe kahle kuphela into engiyibukayo kubhuti uchitha kakhulu so akamthembi yena njengomuntu esifazana lento ayenzayo nawe uyayenza. Sure. So usisi wakho ke ngoba esemvalela endlini so akasana bangani akasana family akube ngafuni ukuthi azwane ngisho nomakhelwane. So ubhuti lo wahamba ke wathi wancinza nakamakhelwane. Wancinza namakhelwane? Ngiyakutshela. Wathini udodweni? Uyabuya phela ngitetemele ngamtshela mina kodwa ukuze ekhaya uxoshwa ngekhaya. Manje ufike emaphindele emuva futhi. Tata amaphinde abuyele khona.
Mawukhuluma naye ngoba uthi-ke nawe wamkhombisa iy'thombe ukuthi awubuke sisanjena. Uyavuma, Uthini? uyavuma. Oh, avume ajabule athi ngiyazibona and ngizamshiya phansi lo mfana. Othi uyambona umuntu ubuyela kulo mfana futhi. Ngize ngizibuze ngithi kanti lo mfana umenzeni? Umenzeni kangaka? Angibese isikhathi amxoshe ngisho ebusuku. Uyacabanga? Athi ngicela ungihambele. Ngoba manje ngiyakubona uba nochuku. Usho ukuthi-ke ekhaya vele-ke akude kakhulu. U-brothers uyamxosha Uyamxosha, akahambi. yes. Okay fine usengixoshile-ke angihlale phela ekhaya. Hhayi akahlalisekike Wenze ngoba nje njani? ulokhu emncenga uyena oncenga yena-ke Usisi oncengayo? uyena aphinde ancenge futhi into yabo ize ahamba yaze yangicika ngahathi isinqumo sokuthi yazini angivele ngifake isichitho. The reason ngifake isichitho bengifuna vela amshaye ngangokuba azahlukumeze ezwe enhlizweni yakhe ukuthi yazini akusamele ngabe ngibala angimshiye phansi. Ubahlukanise. Ngibahlukanise. Kodwa manje khona kunjalo sengifake leso sichitho hayi bandla usisi wabantu uyaya lapho vele wamshaya kakhulu and into esingiphatha kabi manje usehamba emcuthela ngisho endleleni sometimes ahamba yoma ngasekhaya la kumnyama khona yabo emva kathumela abangani bakhe ukuthi mabamfonele makaphume aphume lo mayiphuma amtrabhe ngenduku Hayibo. uhlangana noma ikuphi amtrabha ngenduku mhlawumbe noma ikuphi umshaya ngenduku manje sekufika la ngizwa khona ukuthi angisathandi ke manje. Ima usisi wakhe Ngoba manje naye sebahlukene. noma ngabe uyamshaya kodwa akamyeki. Basaqhubeka bayathandana. Uyaqhubeka bathanda futhi waphinda amshaya. Akhethi uyofuna lesi sichitho-ke wena wafika wachaza yathini indaba. Mina nkathi ngifika kulo baba lo ngamtshela ngathi mina ngifuna into ezobahlukanisa. Wathi lo baba ayikho into engangisiza ngaphandle ukuthi anginikeze isichitho. Lesichitho lo mangifika ngizofika ngisifake ezicathulweni. So Ey'cathulweni zaba? zakhe lo ntonjana usisi. Usise. Yes. Ngenkathi eyigqoka ingale nkathi isichitho lesi singena. Ngenkathi singena kumfana uzoqala ambhenge ngendlela abaxabane amshaye. Ngenkathi ehlukumezeka ke ingale nkathi naye uzodecide ukuthi ngiyamshiya lo mfana. Kodwa ngibona ngathi ngalenkathi emshaya ngalenkathi emthanda kakhulu so manje So manje lesi sichitho shuthi phela asisebenzanga and usuke wazama umfonela lo baba lo umtshela ukuthi hayibo inansi icase esengibhekene nayo ke manje. Ngeke ngazama ukukhuluma naye wathi naye into engangisiza ngayo yena ukwazi ukusifaka akwazi ukusikhipha. So manje mina ngifuna umuntu mina ozokwazi ukuthi at least akhona ukumkhipha lento ekuyena. Ngoba sekuyazwela kuwena. Angeke ngisathanda. Mina inhloso yami ukuthi makahlukana aphume kuyena. Muhle kakhulu usisi wami. Ume kahle uyamiswa left and right. So yini ezomenza ukuthi aphinde ahlale la kuyena? As if disparate for umuntu wesilisa. But le iyasabisa ngoba uthi-ke na angithi ufuna ukuconfessa kuyena. Yeah. Iyasabisa ukuthi uzoconfessa kuyena kodwa still akakabi right. Uyacabanga-ke seyoyi-deliver straight indaba. Eish. Ekhaya bona bathini? Ekhaya sebakhuluma baze bakhathala. Manje ngoba uthi ummele emakhoneni usuke evakashe ngasekhaya ngaleso sikhathi. Usozocuthela yena. Usofuna nempela ngenduku. Angithi uthe bebehlala ndawonye. Yes. So usabuyele ekhaya usisi. Usisi njoba ngisho ukuthi On and off. uyahamba aphinda abuye. Ubuye sebuye ngobe sedaxiwe. Useyinto yenduku. So Noma mayibuye ngahlala ekhaya iviki lonke. Uyadaqa kodwa. Khona amhlangana naye emgwaqeni mhlawumbe ethi usayihambela uphuma kokha amanzi amshaya echithele lo bhakede lelo. Maye ngamshaya angachithele lo bhakede lelo sometimes amcuthele ngasekhaya. Angikwazi ukumbopha. Siyamtshela sithi akambopha akafuni. Utheba nazo ingane? Ingane wayenayo I think iyaphuma ngoba ngamgcina ethi yona uyayisola ukuthi ukhulelwe. So ngiyacabanga ukuthi ingane iphume ngaleso sikhathi nje bese imqasa bemhlukumeza. Mina ngaqala ngathi mhlambe uyamaliswa mhlambe. Then ngaqala nami isikhathi ukuthi hayibo phona why singasiboni pho. Ngahamba ngabuka ngathi hayi ngeke lubhuti unento wrong ikhonto wrong gobhuti. Because ekuqaleni nakhathi sisakhuluma ngikuzwe uthi-ke na yesu wabanayo ingane. So Phela ngigcine ngachazanga ukuthi yagcina enze kanjani. Oh iyona le yaphuphuma. Ngiyacabanga ukuthi iyona. So abaphindanga futhi baba nazo. Abaphindanga baba nayo emva lokho. So usiswenu ma ukuthi-ke namhlanje nimtholele usizo kuma social worker uyanqaba nakhona ukuthi ahambe wobona ama social worker.
Inkinga la ikhona noma singamthola ama-social work uma kungakafiki enhlizweni yakho ukuthi lo mfana uyamshiya, angeke aze asize ama-social work. Is it possible? Plus nesichitho ngaphezulu. Is it possible ukuthi lo mfana khona into amfaka yena yena? Ayi ngiyasola. 'Cause Ngoba nje akasizwe ekhaya uzwa yena. Ime wathi nje jump baby athi how high aqukule imthwala shone khona. Umfana usasholana ukuthi jump baby because phela angithi ufaka isichitho uyamnyanya kahle kahle. If ukuthi ummela ngisho nasemakhoneni ukumshaya, umuntu omnyanyayo phela loyo. Like uzuthumele nabangani bamkhiphe kubo khona uzomshaya. Njengoba ngikutshela noma ngabe umbizile akusi ngisho naphandle. Shuthi usuke ufuna nje ngaso sikhathi. Emva kamhambisa athi cela ungihambele kwami. Wow. And Eliana, I actually feel bad for you ukuthi ke nawo uthi uyalungisa yabesaniya worse i-situation. Hayi kubi kwangempela shem. I hope ke Ngicabanga ukuthi yena uzongibheka kanjani nje emva yonke into le. Ngoba shuthi uzongivela athi shukuthi kunje nje kusuke seqalekeni ukuthi kwakuyimina kade mina ngibonile ukuthi vele into yabayikho. Ngabona ukuthi osengimsize ngokuthi enze kanje ngoba sengikhulume naye ngaze ngakhathala. Mhlawumbe uma ngangenza kanje indlela mhlawumbe ezobasiza ukuthi bona bobabili or yena wesifazana decide ukuthi yazini lo mfana ngiyamshiya. Kodwa akuze kufike lapho. So, mase siconfessa ke kuyena, what are you hoping to achieve ngokumtshela bakithi? Ukuthi sithola indlela ukuthi silungisa kanjani lenkinga le mina naye. Ngabe sithola omunye umuntu mhlawumbe ozomsiza emva lokho bese siqala impilo entsha singaqala ke hamba ama-social work nayo yonke lonto le emva ukuthi akhiphe isichitho. So manje ke if ukuthi uvesana ukupakisha ne-location athi if kushawa ukuthi ke na uvesana ukupakisha impahla zakho yakamfana athi ngcono ngiyofela khona. Angazi ukuthi ngiyenza njani. Kodwa mina inhloso yami ukuthi asizakale aphume kulomuntu lo. Ngoba lento ukuthi yena uzoba into enduku nje. Ukube yamazi ukuthi wayemuhle kanjani. Wayemuhle kanjani. So manje usho ukuthi ke nabantu ababemazi abakade bamgcina ngebasambona. Indlela ayiyona. Ngeke phela ngeke ukuthi kade ukhanya nje kahle ebusweni ebese uba mnyama lezi indawo lezi. Uyabona nje unegophe and wehlikile nakasayinaki. Bakithi anamshona sekhaya kubhlungu. Kubhlungu. Ayina simthinta udadweni siza ukuthi yena uzothini response yakhe. Simthinta udadewenu. Nangu ingasayibambi. Siphinde simzame. Hello. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwaBlack Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo. Okay, ngiyifona from ishow ebizwa ukuthi Sikhipha imfihlo. La e-studio ngihleli nosisi wakho omncane uthi usacela bandla ukutshela imfihlo. Yebo, ngizale. Okay, ngicela ubambele. Ngibambela nje. Sawubona sisi njani? Ntama. Hello. Uyakuzwa nama? Yebo. Yebo mntama unjani? Unjani? Hello. Yebo mama unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mntakama angazi ukuthi uzizwa kanjani, uzozizwa kanjani manje ngikutshela lento le. Kodwa kumele ukuthi ngikutshelile ne. Uyangizwa? Ngiyenze njani? Bengithi mina kunento engayenza ne. Njengoba sahlezi sikhuluma about umuntu wakho ukuthi uyakuhlukumeza nayo yonke lonto leyo. So nga end up ngiye enyangeni ngiyofuna isichitho ngenzela ukuthi yena
uzokwazi nawe ukuthi akushaye kodwa futhi akuhlukumeze kodwa uzofika esikhathini sokuthi nawe uzo-decide ukuthi no uyamshiya lo muntu lo. Kodwa manje ngiyabona ukuthi hhayi akuze kuze kufike leso sikhathi kunalokho uyinto yenduku nje. So manje angisazi ukuthi njani bengicela bandla sithole indlela yokuthi usizakale. Wena mama uthini? Ngithi mina imina lo owakufakela isichitho. Nakhona Wenzeni? ngithi mina imina engafaka isichitho phakathi kwenu no2 ngoba ngangifuna ukuthi nihlukane. Nakhona hayi ukuthi ngisifake ngoba ngangifuna ukuthi nihlukane ngobani ngase ngibona ukuthi uhlukumezeke kakhulu. So ngifuna ukuthi manje yena uzubone nawe ukuthi yazini ngicela ngivele ngiphume la. Kodwa ngibona ngathi akufinyeleli lapho kunalokho uyakuhlukumeza kakhulu ke manje ngiyaqala. Wena ungenaphi endabeni zami noSisi? Angene indawo kodwa futhi nami bekuyindlela ukuthi Uyamfuna uSisi? Uyamfuna? cha ayikuthi ngiyamfuna mama bengifuna ukuthi yena nize nihlunga ngoba phela manje uyakuhlukumeza uyacabanga ukuthi nosenayo walahlekelwa ingane yakho ngenxa yakhe uyacabanga ukudla kwenduko uyena futhi ngala ukuyekisa umsebenzi Mina ngimthanda enjalo into engixakayo ukuthi ola lo nguthulu ngifihlela imfihlo engaka ngiyaxolisa ngalokho kodwa angeni indawo mama kodwa noma ngiyashaya indaba yami usungazi uzongenza into ebuhlungu kanje endadweni ngizama ungenza into ebuhlungu kanje bengizama ukukusiza mama uzama ungisiza kanjani yini ubumfunda noma bekwenzakalani lo yini ngichazela bese ngikhathele ngendlela akwenza ngayo nangendlela akuhlukumeza ngayo manje ke mina ke ngoba nginuka nje nginukelwa inyawo ngenza yonke into yena into ebuyifuna leyo ukuthi ngiyanywe indoda yami cha into sihamba ukuthi yena uphume kuyena kwenzekile lokho inkinga yena seyakuhlumeza kakhulu kunaqala so manje bengifuna ukuthi usizakale ngithanda kakona lokho ukuthi uyangihlukumeza ngithi indoda yami yo indoda yami noma engangishaya indoda yami lento yenzile nje angazi noma ungithandi noma ufuna ukungibona ngisila angazi konzakalani kodwa ngithi bengikuthemba njengomntakama omncane imamntakama uyazikhumbula kodwa uthi usisakhulu ukuthi ubumuhle kanjani uyazikhumbula usasebenza uyazikhumbula ungena no plastic ekhaya wenza igrosa nayo yonke into manje usuzohlala ngiyaxokola uhlale ngakho kwena endini why uhlala nendoda ingakulobola ngoba phela akakulobolanga nje lo mfana akakulobolile mntakama why uyidayisa why ukudla kwenduku awukhokhelwa ngisho nokukhokhela kwenzakalana ntingawo noma udlisiwe uyamfuna kade vele hayi ngeke khona into wrong ngawo hayi khona into wrong ngeke yini uyamfuna mkhathi uyamfuna ngeke mina ngimthatha umuntu mina okuhlukumeza ngabe nami ngifuna ukufana nawe phela wena uyazibona ukuthi unjani ulonini usuku lami uqedile ngami hamba uyozibuka esibukweni mntakama ebese uyazikhumbula ukuthi ubani ungakhohlwa futhi nokusena uyi-graduator wena ungazilibali yasho ukuthi umthakathi usegcekeni yasho ukuthi umbulalo usekhaya noma ungacabanga kanjani noma ungacabanga kanjani kodwa egcineni ngenza kumina wena ziphatha kuphi kabi why uzongigulisa ungifaka imithi why ngeke mntakama khona into wrong ngawe wena udlisiwe awumkhumbula ngisho noma wakho uqobo ngisho abazali bakho kosabakhumbuli kukho konke abazali bakho sabakhumbuli ngikanjani nanitshelana wena madoda andise hayi ukuthi ungaze ungibulani into yami ngibisisala nobani sho ukuthi wena unkasekudlisa bawukhona wabona ngiyabona yini ngibona ukuthi wena ngibulala manje ubheka mina kuphela awubheki lento ade ungicokela zonke isikhathi mina ngizama ukusiza ngizama ukukhipha bona ngamanyala mina okona indoda yami ngithandela kwabona lokho ukuthi angishaya mina yini inkinga yenu ngingenaphi angisazi senza njani ungiphathisa nje ngekhanda angifuni ukukhuluma ngicela ungiyeka ngiyaxolisa mama ngiyaxolisa ngicela ungiyeka uthi nawe asisanjani ungibulale ngiphile ngithanda indoda yami njalo kwenza yini ikwenza yini mntakama ungibulale Sawubona sisi. Hello. Uvalile. Okay. There's no winning la. yeah Yabona ke manje it's like ku declare war. kakhulu Sinzolwa. Ninganza ndawonye.
What I'm thinking is la Black Life Yes. bakhona abantu esisebenzisana nabo, maybe bakhona esingabathumela ekhaya, bakhona I think nabesintu mhlawumbe ke na ungaxoxisana nabo nibone ukuthi ke na ikhona yini indlela engayenza ngayo lento, because kubhlungu uze umuntu wesifazane ethi ke kulungile akangishaye. Ubhlungu awondlayi, Yeah. ubhlungu even if ungasazi isibhaxu, but uma uze umuntu wesifazane esevumela isimo ukuthi akashawe kulungile and ulwa nawe kubeni wena buzama ukusiza. Angisho ukuthi ke na i-right le owenze ngayo, but at the end of the day buzama ukusiza. So I think again lokho going forward to Black Life, I think ilolo sizo singalo esingazama lona ngoba phela ngesilahleke lo dadweni. Wangempela. Ngeke silahleke lo yena. Mhlawumbe yenza nje uzongatheke ekhaya ngazi. But my attack angiyazi eze nomuntu wakhe. Angazi wangempela. Hayi no, asithembe ukuthi ngiyazi akwenze lokho, but ke we here tonight for you to give you full support. Yo, Black Life TV viewers, yabo lena inzima umuntu wesifazane osenikelele ukuhlukunyezweni akukhombisi ukuthi ke na uright kwayena, kukhombisa nje ukuthi usegive uphile empilweni. And ke so Black Life TV sizobalwela bonke abantu besifazane abahlukumezekelayo, we will make sure ukuthi ke na uyalithola usizo, silwe le impilo sinqobe. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje, nathi siyabonga dadewethu ukuthi ke na uzamile ukusiza usisi wakho, uqhubeke nje umsupport. Siyazi ukuthi kwamanje kusaliwa, siyazi kwamanje akakuzwa, kodwa ngelilanga uyozwa. Asho ukuthi ngiyabonga mntakama. Yeah. Siyabonga kakhulu ke babukeli be Black Life TV ukuthi nibe nathi kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Ngulungisa, please don't forget to share, like and subscribe. Nibe nosuku lumnandi. It's the Black Life TV.